Yebo baba. Shout out to wonke amachimbosi angasiphikanga isisu noma engasebenzi le. Shout out to wonke osisibama abangasikhiphanga isisu noma ukujita iphiki ngathi. Kodwa kuselanga la uzojaji ithuba lokuphikisa isizuba longasiphikanga. I-Valentine's Day nakule nyanga, le nyanga ye-Valentine's Day. So abanye bethu akuthina sonke sisemathandeni, abanye basihethile yabo. Since bethu sihethekile bethu abanye bethu kucela mina ukuhamba nalabo abahethekile ngithi uphathe iduza yabo. Because izolo bekujabula abathandanayo yabo. Ubo bonke bafethu abahethekile sisonke ne. Njengoba bengishayela nina. Kuzo zonke ithandana izinto ezihambela kahle ngithi kuyofika namhlanje. Yadlala bafethu bambele iqini into yini. Okay bafethu. FIFA FP FIFA. Viva FP FIFA. Viva! Yebo baba, ngoba iNewcastle ngiyathanda kakhulu. Siqodeleni bese siyaqhubeka. Ngizocela ukuthi manje kungena umfethu uMvelase omeya district la eMajuba and then mase uzosithulela nohlanga. Siyabonga. Amandla. Viva Sadesmo Viva. Viva Sadesmo Viva. Comrades okwama okuningi okwama uzothula usihlalo wethu iFP Youth Brigade njengoba sazi ukuthi Sadesmo ifola ngaphansi kwephiko leIFP Youth Brigade. Ngizonithulela umthiyana oyilunga leNational Assembly eKapa maye emsebenzini uhamba ngebhanoyi. Akahambi ngeenyawo noma ngemoto. Uphinde abe usihlalo weIFP Youth Brigade National aphinde abe yilunga leNational Council umthiyane ngicela ukhulume nezingane zakho. Viva Sadesmo Viva! Viva Sadesmo Viva! No. Ubabingelela nje. Asabe futhi. Ngibingelela kwesibili. Ngibingelela kwesibili. Sanibonani. Niyaphila. Kulungile bafowethu siyabingelela. Siphinde sivalelise umjolisi lo. Ekhaya kusemzumbele kwandele enkulu isigodi la ngiphuma khona. Nizitholile imbali zona. Ngithwela. Ngoba yini? Anjoli ngathi. Abafowethu cha kulungile sebonga kakhulu iNewcastle bafowethu. Sesiyahamba manje kuhlwile sizabuyela eThekwini. Siyathokoza kakhulu ukunibona. Siyathemba futhi ukunibona ngelinye ilanga ngithi. Yabo. Shara tumjolisti. Shara tumjolisti. Siyabonga bafethu neza. Asinirobhanga noma sinirobhile. Mina nimrobhile yini mina. Ngisacela abafundi bengazi mina khona abafundi ngizwa bengitshela abafundi abasedrobheni abahlala edrobheni sacela ukuthi bakhuphuke baye emotweni zabo ngithi